Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on the same foot. Wait, guys, and kanjani isigaxa. Umseleko esesibhedlela afika amakhosikazi wafika uLwandle noSibindi. Usisi wakhe ayikho into yamthinta nje yamncinza. Yazi akabuhambe uyombamba isandla ukhohlwa nje ukuthi inyanga zitheni nezangoma zitheni ngoba uyena kuyi ubhuti. Nisholo ukuthi ngempela akayanga yini noma basincishile ukumveza usisi kaMseleko emvakashela ngenxa yokuthi bazoqhubeka nale ndaba yabo mase begcina beyaxolelana ku-TV show. Hayi ngeke angikholwa ukuthi usisi uheartless ngaleyo ndlela. We guys, ngiyabo ngiyazi phela ukuthi abantu ngempela bayakwazi ukudweba umugqa ukuthi yabo manje hayi ke sengisikile mina ngisikile ngikwelinye iside bayakwenza lokho. Kodwa manje ubhuti wakhe mangasaphathekile ayikho nje into emkhumbuzela ukuthi hayi ubhuti abashuthelanga guys, abashuthelanga. And angisho ukuthi usisi simkhulume kabi usisi kaBabuMseleko sengiyakhumbula ukuthi hayibo phela ngilobo ngihambe ngicinga ngithi uBabuMseleko lekusizini ukhale yacisho yophela. Yini izinto ezinye ebezimphathe kabi ngathi hayibo esesibhedlela usisi wakhe akafikanga ngempela yini noma bafuna ukusenza abantu ababi sibabazi ukuthi hayibo khona zazitheni kanti izangoma zitheni kanti inyanga yeyi ngoba inyanga ziyaxova ezinye ngempela zisuke zikutshela into ongayiboni ukuthi hayibo uqala zana kulela khona ngoba kuyenzeka into ungayiqalazi kanti ikhona yabo. Hayi ngeke guys ngibona ukuthi akahambanga noma abashuthanga ngoba phela manje siyezwe umacele sevela nokuthi kodwa ngiyafisa ukuhlala naye sixoxe ngoba usisi kaMseleko ufana nabantu abadala bakaMseleko ngoba uyena. Hawu akamkhumbulanga ubhuti wakhe egula. Hayibo hayi ngizobabaza ukuthi i-TV show ayisivezelanga kodwa-ke asisoli lutho asakalazi udaba oluphelele ngoba ngempela abantu abanye abafani. Zikhona izimo ezinye ezithi mhlampe uma amagama engaphelanga kahle kubona bobabili nomunye ethi ake sinikezane i-break ngicela ispace sami nami nawe ubambe ispace sakho. Kodwa mase kufika isimo esikanje yabo lezi zimo lezi zisuke nje leyo nto ziyisuza ukuthi uthatha ispace sakho sinjani esabandawonye. Uyabo lezo zimo lezo ongekho osicelayo njengokugula. Hayibo akahambanga esibhedlela. Hayibo thana nesithembu bangabi nomqondo wedrama kakhulu beze belahle i-value yomndeni. Hayibo akahambanga esibhedlela sengiyakhumbula akukho nala kubhalwe khona ngose ezinye izinto besibhalela lapha ku-screen sibona amagama kushiwo ukuthi sike sami ukushutha ngoba uBabuMseleko ubengaphathekile inyanga jiki sekuthiwa uBabuMseleko esibhedlela wangena isonto elilodwa. Kodwa phela kusho lutho lokho okuphambanayo kwezinto abayikhulumayo sengisibabaza nje ukuthi usisi wakhe akayanga ngempela yini esibhedlela lapho umakhelwane ngeke beze beyazi. Angithi umakhelwane niyabona ukuthi bayaphuthuma nabo bephithizela no-TV show manje asisazi ukuthi-ke bangaba nalo lolulazi omakhelwane. Hawu kodwa noSineya abavelanga esibhedlela kwaya iy'ngane kwayo uLwandle noMpumelelo. Ngenzeka ukuthi waya ngoba naba noSineya abavelanga ngikholwa ukuthi noSineya babezohlala bengayi kuyobona bababo bekhona la eduzane bona. Baba yini we guys ngiyacabanga nje kodwa siyahleba-ke kancane ukuthi hayibo kanti zathini inyanga hayibo zathini. Hayi baba yini guys.